Yazi mfethu zololokhu kade ngibanje inkunzi. Mfethu awucabanga ukuthi kumele sibuyele ebhizinisini? Business. Hayi ngathi impela. Ya. Kanjani kodwa? Sibabili phela, khumona kuqala kwenzakalani? Sibamba sibabili. Hey, plaza le nto demnyama yacisha sibulala ngenduku. Bafana. Awucabanga vese amsicela lo muntu ngoba phela sikwazi ukubamba lenkunzi sibabili. Cabanga ukuthi ukhona engimaziyo. Mhlengi boy. Ngiyamthemba lo mhlengi. Ngiyamazi kodwa ngimthembi. Yazi la bese msombhele. Okay, kuba isinema phansi kwami nawo. Yes. Hayi ke baba, sesikwenzile umsebenzi. Umsebenzi wamanje. Hayi asambe. Hayi. Oh my God! Oh shit! Oh shit! Basidlamini usukwenza kakhulu fonela ihewu simoshe kakhulu wemakhuzayo bengicela nikhuze bizo Maxwell Njengoba naziyo ukuthi inkinga Azipheli ngeke iphele mafiďodo sashawe kanje. Ngeke ziphele. Sazofuna i-revenge. Yambuca usathane bese siphela kahle.